UMthandeni umfakaManqele usekuprove kaningi ukuthi uyinkosi kaMaskandi futhi uyinkosi yoLive. Lokho into ahlale eyisho kanti futhi nabalandeli bakhe bavumelana nalokho ukuthi uMthandeni inkosi yamaskandi futhi inkosi kaLive. UMthandeni siyazi ukuthi kulezi nsuku uphesheya laphana eLondon. Lolo-ke udaba olusathi aluhambe phambili njengamanje njengoba sazi ukuthi uMthandeni njengoba elaphana phesheya uyomela abantu abaningi engingabala kubo abalandeli, abantu nje abamthandayo. Bese kuba isizwe nje sonke sase-South Africa nakwamanye amazwe futhi. Kodwa akunganda kakhulu awuthokozele ividiyo kaMthandeni eshaya uLive oyindumezulu. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe.